Ngiyazi Nkosi umsa wakho uphatha izinto eziningi ngesikhathi uphatha ukuphila kwenyama yomuntu nokuphila komphefumulo wakho. Kanti Nkosi umsa wakho wenzani ngomuntu mhlawumbe onjengami nje wenzeka ngesikhathi angisho amehlo okubona angisho nezandla zokwamukela uphenduke ube inkemba yokufa. Ngiyacela Nkosi ukuthi kungabi njalo kimi. Ngicela ukudlula ukufunda incwadi kaHezekeli wesithathu. Incwadi kaHezekeli wesithathu. Ngithi ivesi lakhona leshumi nesikhombisa. uHezekeli wesithathu. Ivesi leshumi nesikhombisa. Le ncwadi ekade ifundwa ikhuluma ngomuntu othile. Igama lakhe kwakunguHezekeli. Lo muntu ngegama uhlangana noNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu wena namhlanje mfana sengiyakuzonga. Angazi wayezoba yini nowezoba mfundisi nowezoba mbhali nowezoba mshayeli. Kodwa uthi sengiyakuzonga phakathi kwalabantu bami bakwa-Israyeli. Uthe ngaso sonke isikhathi wena olalela mina, ngaso sonke isikhathi indlebe yakho uyilekile ukuze bonke ngishoyo bese kuthi abantu engithula kubo ubalalele mina. Amen. Noshembe mayifika kwelilizwe laseMpumalanga okwenzile no uye wabadoba abantu wabanika isikhundla esihlukene eziningi. Kodwa lithi izwi laba bantu balalele mina ungathi laba abantwana bakaNkulunkulu basekhaya sengathi umsebenzi omkhulu osihlalele mhlawumbe labo kuthiwa bangamadoda ukuba abathi bantu yani ushembe uba abathi bantu ushembe uvele ezulwini uba abathi bantu ushembe ungujika. Nalapho siyamakosi akaze nungabaze Nkosi Thixo lenkosazana ukuthi uThixo uvele ezulwini. Akaze inhliziyo yami ingahlekise ukucabanga kwami awaze